Mshana. Yebo malume. Kuhamba kanjani? Awukahle umalumekazi ungitshela ukuthi kunohambo ozoluthatha elibheke eGoli. Kunjalo impela malume. Nami khona uhambe kufanele ngiluthathe elibheke eGoli kodwa kuhlangene nebhizinisi engifisa ukuthi ube ingxenye yalo. Awutshele mina, le ntwana ithini nge-game le ntwana? Hayi ngiyakhuluma naye siyabonisana kodwa engathi uyayibona lento kodwa abuye angayiboni. Ngathi angitshele. Intombi yakho le uba unoluyoli. Isithini? Isithini ngayo le ngane? Ngithanda mina loya muntu leya. Ekhaya kuzobe kunomcimbi. Ngiyacabanga ukuthi ngimmeme kulo mcimbi lona ukuze ezokwazi ukubona umalumekazi nomalume. Hayi bo baby, inje ndihamba nawe ndisiya nawe kowenu ucinga uba sibafonele kuba le bantu ndigaleleke nje kowenu ayihlali kakuhle nami. Sanibona malume na malumekazi. Oh, mshana. Nikahle. Kuhamba kanjani? Hayi sikhona sikhona. Oh, mshana. Oh, ungiphathele yona impahla. Wona phela ukudliwayo lokhu la ekhaya. Awukahle mshana, ubani lo untombazanyana? Oh, untombazane lo hayi. Umngane wami lona engahlala naye enyuvesi. Umbona i-grand wena, uzokwazi ukuthi Angayibamba lo mfana. Ungani phinde basho ngempela. Wena you join us mfana so that you can make help us diversify. Diversify.